awufani khona imali eningi kangaka. Ya ngizama ukuyi-offloader le mali mfethu yabo. Ngizama ukuyi-offloader at least umuntu kusale noma u-20 rand yabo. Manje i-wallet yami ivele iqumbe. Abantu bangaze bathi mina yabo ohlohla uBig Zulu ukuthi akhiphe le ngoma. Konje uba uBig Zulu mfethu? Awuyazi le out le ecula le ngoma ethi kanje ifisa ukuba nemali eningi ekikhohlwa amadumbe. Wathi ugogo amnandi amadumbe. Ugogo wasamnandi amadumbe. Mfethu. Kanti uthandani mfethu phakathi kwamadumbe nenyama? Obvious mina ngithanda inyama ngiyindoda yabo. Ngiyindoda nje kumjida ngeke ngikwazi le ngidlala namadumbe futhi amadumbe ayanyamfuluka ayi yabo. Futhi mawudla amadumbe uzogcina usufana noBig Zulu. Ubuso bakho uzogcina sekufana noBig Zulu. uBig Zulu uyambona ubuso bakhe mawumbuka ukuthi le ndoda kade yaqala ukudla amadumbe yabo. So nje ngeke ngikwazi ukumelana naleyo nto. Ufana igayimfundo.